Sikubingelele sikwamukela uhlelo lethu lumnandi kakhulu masithi khona ezikabhoqo estudio namhlanje ke sihambe kakhulu semajukujukwini sijulile mfowethu sila STN la sikhona siphethe u626 ke madoda ibreakdown edonsa ama breakdown madoda umqedwe wenhlupheko kulabo abahluphekile umsulu wenyembezi ke lo kwaba sebehlukumezeka kakhulu inhlupheko ulwa nenhlupheko ulwa nosizi ulwa neziqalekiso ulwa nobubi 626 Angubingelele ubingelelwa ibreakdown edonsa amanye breakdown umsulu wenyembezi kwabakhala umqedwe enhlupheko emzini eminingi umvulo wegodle eziningi ezivalekile umvulo wamasonto amaningi avalekileyo umqedwe enhlupheko emzini eminingi umlethi wencebe emzini yabantu umlethi wemali emaphaketheni abantu mina lo ngibingelele umsakazi wamuhla kakhulu amen awu khehla lamakhehla wayibeka indaba umbuke lapha ekhaya nawe uyayizwa hawu kunjalo sesifikile sigalelekile ke manje singekabhoqo ngifuna umkhulu sibuke uma singena nje entweni yethu sibuke lento yesigubhu ngoba ngibona igubhu la ehlobe ngobuhlalo zimbili kodwa kukhona lesi sesingithuse kakhulu engisabayo ukuthi ngasithinti lesi siphambi kwami njengamanje lesi esikakwa amaqanda amabili sasisiba nempuphu phana nendawo sasisiba nento engicanga ukuthi kusihlokoza lenduku yebo isebenza kanjani kulelo lana msakazi wami yabona lesi sigubhu esomuntu othi mina nginyanga ngisangoma ngithwasile umsebenzi wami uphansi masizokhuluma ngesigubhu lesi sigubhu ke siyadonsa 24 hours yabona isigubhu siyadonsa uxoxa naso mawuvuka nje ekseni awaphumula madoda hayi lutho 24/7 la mawufuka nje ekseni fika ushisa ilahle lakho libeke la bese uthi madoda kusile bese ufika udonsa le district le izokhipha amafutha njengemoto uthi coco bese kuyathunqa uthi kusile madoda isimanga esenziwa lesi sigubhu ngake kwenzele sekuyoshaya o2 ntambama uthola ukuthi akaze kunyakaza akaze ngene manje noma khona la duye khona uvalile esigodlweni mawubuya ngo2 ntambama bese ufika uthi hey madoda nakho phela la ekhaya selingashona ngempela la ekhaya imali ingangenile ebese uvela usithunqisa ngeke uze kulalwa amakhola engangenanga bethi abantu sifuna ukuza lapha lesi sigubhu sinamandla ngalendlela eyisimanga even ngisho kumuntu onebandla siyadonsa kumuntu onesitolo onetavern onesalon siyadonsa lesi sigubhu ngalendlela ongakazi uzuyibone ngoba usibona nje lapha kwami ngoba ubona ke impuphu la msakazi impuphu le yes le mpuphu le isign yokuthi la phakathi kunamafutha esadawana la okuhlezi khona amafutha esadawana sihlukana nempuphu ngoba ubona nje lesigubhu sihleze empushini kanje la phakathi kunamafutha esadawana mase yenziwe yonke into lesi sigubhu into okuyiyona esinika amandla kakhulu ilamafutha esadawana afakwe la phakathi ingakho ngithi 24 hours ikhathala wena la sidlani lesigubhu lesi mhlawumbe ngabe ngithela yona lempuphu kwenzakalani lesi sigubhu ke khehla lami siyaqhoyiswa siqhoyiswe sisuke sihlanganiswa nethonga lakho siyaqhoyiswa manje siyaqhoyiswa masifika ekhaya lakho fika ubulala inkukhu igazi alingeni ngoba igazi lona liqala ukumosha izinto fika ubulala inkukhu wena lapha uthatha inyongo yenkukhu qhumisela inyongo yenkukhu la esandleni ebese usbrusha ngawo la emzimbeni bese uyasitshela ukuthi ke ngiyaniqhoyisa madoda seningaba kasibani usho isibongo sakho uthi seningaba kasibani ngiyaniqhoyisa seningaba la ekhaya ke manje senizosebenzela la ekhaya umnotho nizoletha la ekhaya inkomo imoto imali kubuswe la ekhaya ngisho ngingasekho mina izingane zami la ekhaya ngifuna zisale ziphila kahle zibusa ngalesi sigubhu lesi into okuyiyona kufanele uyiqaphele kulesi sigubhu ke nanka ya amafutha khona ngeniphu lapha ya kungena amafutha nje la akufuni isihlukane namafutha amafutha lawe esiwadlayo mina nawe mnikazi wesigubhu uma sengikunikeza sona imina engutshela ukuthi amafutha oyohlezi wafaka phakathi kulesi sigubhu inhlobe ukuthi okuthi ke wena makukhona umuntu omethembayo ekhaya noma ingane yakho ethembayo ekhaya uyona ozoyitshela ukuthi ingane yami la kulesi sigubhu naka amafutha angena lapha phakathi lesi sigubhu sikhulumisa kanje siwumcebo wala ekhaya lesi sigubhu amafutha engiwafakayo amafutha mhlawumbe enkukhu wesilwana wenkomo noma amafutha ahlukile ajulile ajulile kakhulu akwengukuthi nje sihloko ebese ngushiya phakathi lapha ya igubhu eziningi abantu abaningi bazokuthi zidla amafutha omhlakuva
ezinye bathi zidla amafutha embongi, ezinye bathi zidla inakhuzane uju ley'nyosi. Isikhathi esiningi ubone kugcwele inakhuzane iy'nyosi kuleyo ndawo. Lesi sidla amafutha ajulile kakhulu khehla lami. Yabona lapha kuleya niphu kulesi sigubhu sakhona kufike kwamixwa amafutha kaTokoloshe original, kwamixwa inakhuzane inkosazane original, kwasuka lapha azothiwa coka kancane inakhuzane sadawana, kwase kufaka umhlakuva. That's why usibona lesi sigubhu sinamandla ngalendlela eyisimanga. Ingakho sinamandla ajulile ngakho. Sinamandla hlezi uyibona igubhu khehla lami la uhlezi uyibona khona. Kodwa if usokhuluma ngalesi saka 626 la sikhuluma ngesigubhu, hlele ngiyibona nje abantu beadvertise igubhu, la sikhuluma ngesigubhu. Athi umuntu eyingalanda isigubhu noma lesigubhu soqala nini, lesi sigubhu sala ekhaya baba, uma ukade usithathela ekhaya iSabatha namhlanje usuhambile naso suka la ekhaya namhlanje ngeSabatha, ngeSabatha elizayo kuzobe sekukutshengisa ukuthi la ekhaya kunesigubhu. Mana ngomkhulu khona into engifuna siyibuke. Amen. Isigubhu lesi ngabe ngisakhela indlu ezongena mina kuphela, ngabe mhlawumbe ngiyasigubhela ngaphandle komuzi la engizohamba khona ngazi ukuthi hayi ngisigqibela ngiyavula ngenza lento ngiyakhuluma ngenzani, ngiyagcadwa futhi egazini. Umbuzo wakho msakazo wami muhle kakhulu. Lesi sigubhu lesi sihlala uma umuntu onesitolo, sihlala phakathi esitolo. Even ibhakede noma ubasket, kunalabo basket abakhandwayo besimanje, uyakwazi ukuthatha lo basket, uthatha isoso, uthela impuphu, ufake inakhuzane, ubeka amaqanda akho, ubeka imali eceleni, usibeke ekhoneni noma usibeka kanjalo yabo nje la kuvaliwe. Lo kuvaliwe yini oyibona la? Hayi amfuna la kuvaliwe. Uma ngabe esigodlweni sakho wenze into kanje noma ubeke lana nje uzosibeka khona ukuthi siprotectekile. Uma umuntu wesalon uyakwazi ukuthola ibhakede elu10 liter noma elu5 liter, uthi phela la kuse salon kuyaluka abantu baphithiza, thathe ibhakedeni usifake phakathi, uvale ibhakede lakho usibeke lapha ya isigubhu sakho, siyasebenza siyadonsa futhi. Uma umuntu esitolo lapha ya uyasibeka noma usakhele into ozosibeka kuyo, siyadonsa futhi. Uma umuntu othi mina mfuna sihlale ekamereni lami, uyakwazi ukusikhiyelela la usikhiyelela khona usibeke. Asibizi ukuthi bana nendlu ozothi ayivulwa la kungenwa la kungena mina kuphela. No, izinto ezifana nalezo yizo lezi egcine kuthiwa unomkhovu nenyoka. Ngesinto Kunjalo khehla lami inakhuzane ke khehla lami isigubhu ke ngifuna ukucacisela lento. Isigubhu uma uzothatha isigubhu asithathwa njengesinkwa, kube ngazuthi uzothenga isinkwa esitolo, ufike ubeka imali ku counter unikezwe isinkwa, akukhona e-tuck shop. Yes, isigubhu khehla lami uma uzothatha isigubhu sifike sihlole indawo la siya khona kuqala, ukuthi la siya khona kumkanjani, sihlole wena kuqala. Into ebalekile ukuhlola kuqala. Mase siqedile ukuhlola wena ebese siyageza, masiqeda ukugeza sigeza ngaso. Khumbula sithatha inakhuzane masiqeda nje inhlolo kuhloleni, thatha amanzi wabeka la, sigeza ngaso, hambe yogeza, sibuya sigcaba ngaso. Iphela fanele siconnect nawe sizwe wena egazini, uzokwazi ukukhuluma. Yes, uzokwazi ukukhuluma naso. Uma ungashiya nje ushiye inkosikazi yakho noma ushiye kumuntu uthi hayi osalo ngikhulumisela lesi sigubhu uze kube busy, ngeke kuze kwenzeke lutho ngobani asiconnectile kuyena lesi sigubhu. That's why sicatshwa la uhambe naso. Mase ngihlolile mina ngakutshela umsakazo wami lapha ekhaya kini kunezinto ezika so sengizokunikeza ke nezinto eziseceleni ezizofike zisilekelele ukuthi masifika ufike uyashisa uyachela egcekeni ubeka isigubhu sakho. Into emnandi ngalesi sigubhu siyayishayela e10, siyayishayela kubathakathi, siyayidonsela. Siyakwazi ukuthi into embi siyishaye siyibuyiselela esuka khona ingakafiki kuwe mnikazi waso. Kusho ukuthi lesigubhu makwenzeka uthola ukuthi kunamadoda vele endaweni nawo anazo ezawo izinto, sifike sigobe yonke le nto leyo. Yabona lesi sigubhu khehla lami mangathiwa wena la uyakhona lapha kunobaba usibani banesigubhu nalo nesigubhu lapha nalo nesigubhu lapha igubhu zabo ziyadonsa. Masifika lesala ekhaya sizofike sidonse lapha bese siqhwakela phezulu, sesidonsa ngalamandla walaba abantu. Lento iyenzeka kanjani? Mina khehla lami ngizokugcaba la ekhaya uhlanga lokuprofetha uthi mina ngiyaprofetha, uyohlangana nabanye abaprofethi esiguqweni. Uma ufike lesikhathi bezamula betitiza benza yonke into, wena udonsa kubo bonke labantu bese uvele kuba wena lapha naphezulu. Wakhuluma wena onke labantu phansi. Julile mkhuleko. Ufuna sibuke ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu uhamba inyanga wasithola isigubhu, kodwa uthola lenda ayisebenzi. Amen. Uyakwazi ukuvusa leyo nto iphile.
Msakazi wami nanga uhambile uthi ade ngihambile ngawulanda isigubhu bakhona ade befikile baningi khehla lami niphambana nabo baningi mayefikile yes mabefika abantu uyabona mabefika abantu athi umuntu ngalanda isigubhu mase ngilandile isigubhu sami emveni kwalokho lesi sigubhu asizange sisebenza sikaze siqalise mase sifika lapho uyabuya nalesi sigubhu siyasibulala siyasilahla sibulala nezinhlanga ezisegazini leso ugcabe sona usilanda ebese sikuvusele esisha ebese kuba khona ke msakazi wami umuntu ozokutshela ukuthi mina ngasilanda isigubhu and sasebenza ade sisebenza kahle manje sakhathala silula kabi ke leso silula kabi leso mawufika nje ngiyakunikeza uthatha nang amafutha hamfuka ufake lento phakathi ufaka lamafutha phakathi sivuke siqale phansi kube ngazi ukuthi la sifika siwenzele lokho esasikwenza sisanda kufika uma ukuthi vele sake sasebenza hayi singaze sisebenze vele isigubhu lezi sikhuluma ngaso njengamanje sikakwamaqanda amen sikhona lesingikalela khona iminyaka mhlawumbe ukuthi cha ngineminyaka ngaka futhi ngifuna ukuthi sibhekele into ukuthi ukalile futhi iminyaka ukuthi abantu abangaka bangakwazi ukuthatha isigubhu ngeke uvele kunike nje umuntu ona 15 years isigubhu la esigubhini sami khehla lami lesi sigubhu ukuba khona kwaso lesi impilo yakho yonke ngoba ngisho nje phazamisa indawo awukho akufani nokuthi ngithathele no lesi nje siyimpilo yakho yonke uyozufe masubona na ukuthi nansi ingane yami ngabe nemoya noma engifisa ukuthi isale nalento uyakwazi ukuthatha lento ngoba lesikhathi ngiswe ngugcaba lo muntu osukugcaba ngawo onenakhuzane yala esigujini ukhona eceleni ogoduka nawo uma ufika lapha uyakwazi ufika ugezele ingane uyicabe ngaso sisale siqhubeke lesigubhu lesi umuntu owelaphayo la indumbeni okuthiwa ungene esikhwameni sakho uyakwazi ukuqhubeka ngaso lesi sigubhu asebenze ngaso naye asikhathali lesi sigubhu akushiwo ukuthi hayi after 15 years ke lesi sigubhu sobe sesiphelelwa amandla forever uzibuyele phansi egodini usebenza ngaso sikunika imali sikunika imoto sikunika inkomo sikunika yonke into khona ngala ngifuna khona mkhulu umuntu omnika lesigubhu kusuka eminyakeni emingaki la mangizokunika kulesi sigubhu khehla lami kubalekile ukuthi suka ku 18 ubheke phezulu suka nje ku18 ubhekele phezulu ngoba phela izingane ezincane fanele kubuye cace phela ukuthi ingane enye into lesikhuluma ngayo suka nje ku18 ubhekele phezulu athi nje nakho ngihambile ngithwasile ngisangaka kweminyaka uyafika la nyakunikeza sona uhamba naso siyogilela imanga lesi siyayigila imanga lesimani lesi siyayigila imanga hleze mbabona abantu bekhuluma ngesigubhu la siyayigila ke izimanga lesi ikhona ke lento ethi mkhulu ngiyafuna abantu beyikweletu ngifuna abantu beyibhamu ngiyafuneka kakhulu yakhehla lami ungilekelela kanjani uyabona mawuthi angisalali mina ekhaya ngiyafuneka thunywa ngezilwane thunywa ngeinkabi nginezikweletu sengihamba sengiphila impilo yokucasha kunalezi inhlanga lezi nasi uyabona lo muthi lo khehla lami uma ufika masigcaba awufake egazini sifike sigcabe la sithatha igazi lakho ngethishu ebese sifaka lo muthi phakathi siubopha ngendwangu ebomvu sikunikeza zona ukuthi hamba ufike uyofaka emathuneni bese ufike uyasho lapha emathuneni ukuthi mina sibanibani wakasibanibani angisekho sengafa ngisekho nje straight hambani niyotshela madoda nitshele bonke abantu ukuthi angisekho nawe wena ulele la hamba tshela ukuthi awusekho emveni kwalokho khehla lami akekho umuntu ophinda acabange wena ngabe ube inkabo bekulandela isitha abeyikweleti bebekufuna akekho umuntu ophinda landele wena nophinda acabange wena even noma ehlangana nawe ngeke azalwe ngisho nawe phansi igazi livele lishone phansi athi awundoda wagcine phela uhamba ungikweleta esuthi uyazi nginathikamezwa izinto ezincane kodwa ke awuthi inamba yakhe angisenayo ngizobuye ngulokhuze mawasuka nje phambi kwamehla akhe usuku usekhohliwe futhi lo muntu indaba yalonto nabantu laba abasuke bekujaha nezitha zakho bayikhohle indaba yalonto even noma uthi unecala bekufanele ufuneke kuthiwa akahamba olanda noma akawuhlasela bayikhohle indaba yakho bayikhohle angithi basikhuluma ngomuntu ongasekho la indaba yakho nje bayikhohle futhi ngisho kuthiwa nginkabi noma ngabe ngiyiona lo muthi ungasetshenziswa ama-ona uma abawosopolitiki uma nje bekufuna amakhansela uma nje ukuthi abantu bayakufuna ukuze bekhohlwe igama lakho umuntu uqala khumbule ngoba esehlangana nawe hey yazi nangi lo aphinde futhi ehlelwa amandla even noma kuthiwa ababili yabona lo muthi indlela onamandla ngayo makuthiwa uhlangana nesitha ebesithi ngempela la ngohlangana khona nosibanibani ngizomkhombisa lesikhathi uthi nje memfu makuthiwa khona umuntu ohamba naye eduze kwakho noma ngadonsa mesathi nangi lo kove usho into ethi yekela
hayi namhlanje emveni kwalokho futhi udlule ehambele so usekhohliwe futhi uwe yabona uhlezi lapha ekhaya akekho umuntu ozokacabanga ukuthi no yaza kwesiyohlala isihlalisi sibantwana khohliwe uthi umkweleto u20000 ngeke khohliwe indaba yalonto leyo uyoza khumbule emhlahlana nawe uthi lo yazi njalo unemali yami engaka ngikweleta yona wendoda imali yami usuthi iyazi bese ngikhulile awungishayela ntambama ngicela ungifonela ntambama wancelwa wasuka emehlweni akhe phelile. Kungenzeka ke mkhulu ukuthi njengoba sihleli la sithinta izinto ezijulile. Amen. Sibukwa abefundisi. Abantu abaphethe amabandla noma abasafufusa. Amen. Ikhona into ongathi uyinika umuntu ofana naloyo ukuthi ayakwazi ukuthi aqoqobale ibandla ligcwale kuthi mfika. Hey khehla lami yabona mawukhuluma ngale yebandla vele wathi into emnandi kakhulu kimi wavela wathi into emnandi kakhulu kimi nazi inhlanga zomuntu omfundisi yabona nje ethi mina ngumfundisi ngihola ibandla kodwa manje ibandla lami aleqi ngisho kubantu abawu20 noma sihamba ngetekisi eyodwa la uzohamba ngebhasi makuthiwa nje nakho isayoni nje uyakhonzisa la uzohamba ngebhasi akushiwo ngoba kunalento umsakazo wami efukuzisa nawo kuthiwa hamba ogquma hamba ochela hamba njalo yoshisa esontweni no lona uyawugcaba emzimbeni wakho utshela ukuthi mina ngifuna ukuba nebandla uma ufika uzogcaba umuntu webandla la ekhaya uyageza ugqunywe ebese ufaka inhlanga zakho na bese uyahamba noma wena ngabe kuthiwa uyaziwa upowerful kangakanani ekushumayeleni kufike mina mfike ngithi bazalwana ayibonga inkosi uthi uNkulunkulu uyabuya ngosuku lokuthi bevele bethi abantu nimzwile kodwa lonke nemva kwakhe ayikho into engiyishilo wena ushumayele wamfoma wamanzi nte mina ngoba ngifakele into mfike ngithi bazalwane uJesu uyabuya and ngiyafisa futhi uthi nazi ukuthi uJesu uyabuya abantu nje bedidwe yilokho nje bethi ayinimbonile umfundisi so lento le ikwenza ukuthi ube nebandla elikhulu hambe ngamabhasi makuthiwa uyesontweni ibandla lakho liyakhonza makuthiwa ubeka imbenge la uthi kuyanikelwa abantu bayiyeza bezonikela mawumfundisi la ufuna ukukhanda ibandla ukuthi ibandla lakho libe lukhulu ngampela kufana nomuntu futhi osuke ethi ufuna ukuba nezingane zethonga abe namathwasa inqwaba lana futhi kwenzeka the same uba namathwasa lento ongakazi uzuyibona yilo muthi lo lento isegazini kuwe hayi ukuthi mhlawumbe sothi siye simbone shisa simbone esontweni echela lapha esontweni kunekhona ikuwe ngqo egazini lakho noma ungasuka manje uthi ngisaya empangeni mawufika empangeni ungafika uhlala isonto elilodwa uvula ibandla kube ngazi ukuthi lidala ligcwale lento ongakazi uzuyibona so lo muthi ke izinhlanga zebandla lezi kumuntu othi nje mina ngifuna ibandla futhi lento isetshenziswa labo abantu abahambe bebeka amatende kugcwale yabona khehla lami uma ke wafike walibeka itende wahlala phansi wakhuluma ukuthi sengila uyoyibona into eyokwenzeka lapho bodi pu abantu beze beyitshela ukuthi ngabe yini la ishisile noma lento isegazini kuwe uyiwoza abantu badilika left and right and lento yenza ukuthi abantu masuyigcabile abathule emlonyeni ukuhambe bexoxelana ngawe umuntu nomuntu njalo kuhambe exoxa ngawe ingane esikoleni ezikhonze ebandleni lakhe yonke into ingawe bonke abantu bakhuluma ngawe ngoba ngikutshela ukuthi uma unelezi inhlanga lezi unalezi inhlanga zala ekhaya thiwa mawuye enkonzweni noma ibandla lakho lihamba ngetekisi eyodwa unalezi mawunalezi inhlanga ngoba ngikutshela ukuthi mawunalezi inhlanga endlini la ukhonzela khona mawukhonzela ekamerweni khohlwa lelo kamelo lidilize khanda indlu yesonto ngoba kuzothi qhu phezulu julile lento dabi julile lento kuney'nsizwa ehlushwa abafazi nabafazi abahlushwa izinsizwa uyakhona nokulumba umfazi yabo lapho sikhehla lami uthinta nje into ezi kakhulu uma uzokhuluma ngokuthi ufuna ukulumba umfazi ukuthi abantu abayazi lento umfazi kulula kakhulu khehla lami kunomuthi nje la ekhaya okufanele uthole izinto nje only 2 engaba amasokisi engaba amanzi ade geza kuwo yabona into ey'nsila yakhe uthathe lento uhambe uyigqiba mawunesibaya noma indlu ngenhla noma egcikeni ekhaya ufike uyigqibe khona uyikhulumise ukuthi lo noma ngingasekho lo la ekhaya uyofela la ekhaya noma ngingasekho sengahamba emhlabeni akayindawo fika uyenze uyishiye lapha phansi uyongitshela phela ngeke phinde athi nyaka ngiyaza phinda athi nyaka ngisho ngabe kuthiwa wena umuntu imvama obheka lena lebethi abantu kodwa uhambi ngani lotho okutshela ukuthi mina ngila ekhaya angindawo uma usuyenzile lento mawuthola amanzi ade geza kuwo noma uthele into ezinsila yakhe ade igqokile noma ade egumula ama secret sock uthathe wona ufuke uhambele phansi ufake lo muntu bese uthi lo usibani wakasibanibani ithuna lakhe lila ekhaya uqedile
ikhona nilento ethi ngayithatha lento mhlambe ngigcabe esithweni sakhe sangasese kuze ngivimbe ukuthi ongena la ayibona ufana nobani. Zikhona ininduku ezifana lezo. Induku ezifana nalezo khehla lami kunamabhodlela awu2. Ngizokutshela nje la ekhaya kunamabhodlela awu2. Leli elilodwa elokuvala bese kuthi leli elilodwa elohudo. Leli lodwa lokuvala, leli lodwa lohudo. Hayi mkhulu. Ngiyakutshela. Ilesikhathi uthi nje lapha ya, uthi. Nakuwe ngapha kuyenzeka. Uvela ukhipha into ongakazo uyibona. Into ongakazo uyibona. Lele linye liyavala lesikhathi uzucinga nje ukuthi ngoba nansi nje. Mawusuthi kuba uyafaka lapha sekuplane. Lesikhathi kuplane lapha khona okungazi ukuthi phela ngapha kuwe ngemuva ngathi nakho khona okujoja kuwe. Lesikhathi uthi uyaphikelela ngapha ngemuva khona okuphikelela kuwe nawe. Sidulile lento. Ayakudlalwa phela la khehla lami. Uyakwazi ukusiza abantu ababhekene nezinkinga zokuthi kunemuncu mhlawumbe umuntu futhi wakhipha isisu into efana naleyo nomuntu mhlawumbe wafelwa indoda kodwa manje ayifuna ukusuka kuye uyafisa ukuthi athole enye indoda entsha noma umuntu mhlawumbe ongayitholi ingane geqa abantu abafana nalabo khehla lami wathinta into ngayithatha le yanto hayi ngiyithatha wavela wathinta into khehla lami ejule kakhulu athi ngikuthathele lento ngubonise lento le abantu bala ekhaya abaphila ngayo nansi lento yabona lento khehla lami le mayifika umuntu athi mina ngihambile inyanga ngigeziwe ngilala nesilwane ngilalwa isipokwe ngihambe yonke indawo ngabulala umuntu uyangihlasela ngihlaselwa amathunzi amnyama yafa indoda yami isuki kimi ngigeziwe ngigeza inyanga zibe mbili into iqale phansi ibuye izolala nami ekusuku yabona la khehla lami umuntu mayifika sifike sithathe iqanda amaqanda siwabulala sifake lo muthi phakathi bese sithi akayigcobisa umzimba wonke alinde 10 minutes ebese yakugeza ngobisi olinamanzi mayiqeda uma eqeda ukugeza ngalomuthi ngeke azaphinde noma bethiwa ubehlushwa isipoko ubehlushwa yini uvala kunabantu abavalwa ngalendlela ukuthi athi umuthi kima usebenza umuthi awungisebenzeli uma ukade uqeda ukugeda ngalomuthi wala ekhaya weqanda ngeke uzuphinde athi umuntu ekusuku ngiyaqinyeka ekusuku ngiphupha isilwane esilele nami ngivuke ngimanzi ngeke phinde lonto uyibone kuyobe igcinile ngalelo langa ngeke uzuphinde uyibone mawukade ugeze ngalento amathunzi amnyama kunabantu ke khehla lami othola ukuthi waphunyelwa isisu omunye wasikhipha isisu emveni kwalokho ugeza nje ube clean kunabantu abashonelwayo emakhaya othola ukuthi kuyashona kodwa abagezwa uyabona mawugeze ngalomuthi lo subiza ngomakhuculula nawo lo muthi masufake neqanda nje ufaka emzimbeni ufaka amanzi la ufaka ubisi bese uyageza ngawo ngeke uzuphinde uxakeke hambile lonto uhambile nje okokuqala okugcina ke kuphindi bekhona khona lo muntu othi sebeze bangibiza ngenyumba akahlala umntwana kimi khehla lami lo muntu lowo udinga nje into eyodwa kuphela udinga ukuthi uqala ufike agezwe mayeqeda ukugezwa kunomuthi wala ekhaya oyimbiza anikezwa wona uthatha lembiza hamba uyiphuza fika athi nje nhla iglass bese vela lapha suka aphuza amanzi kakhulu athi nhla iglass aphuza amanzi kakhulu lo 1 liter walomuthi mayoqeda ahamba ekumyeni wakhe oduma izulu ngalobo busuku lobo uyophindela nengane yakhe emuva bozalo 626 uyakutshela uyobuyela nengane yakhe emuva noma uthi wesilisa uthi mina ingane angiyitholi ngithi mephuza shaya iglass ngosuku shaya iglass besiphuza amanzi kakhulu shaya iglass phuza amanzi kakhulu bese uhamba ya kulowo muntu sizofike sihlale u626 uyakwazi ukuvakashela abantu abamemezayo mhlambe emzini yamadoda uqinisa imizi yamadoda nje abaselethwe senjihlobo khona izulu khona yonke le yanto leya uyakhona ukuvakasha kuzo zonke indawo khehla lami la ekhaya ayikho indawo esingafinyeleli kuyona manje uthi nje la ekhaya besacela uzosiqinisela umuzi la ekhaya le nje ngakithi emakhaya namhlanje bayisabathu ufica ngihamba nje kunomuzi kusasa onomdlalo zubekile insizwa zifungelene lapha ukuthi kuzoliwa ngizofika nje khona namhlanje ntambama ngithi 1 2 ngisho yedwa ozoshaya omunye ngisho la uqinise khona mina ngeke udabule la ekhaya ikhona into yakhona ubekwe lapha ku risk uma ke wangena ebusuku uthi uzothakade ngeke usaphuma uyothithiza egcekeni nebhakede nomshanelo kuyoze kusekuseni uyilezi nyanga ezimisa abantu ngoba yabo mawungena uyayibona indlela yokungena mase kufanele uphume ayishayile uyothingaza egcekeni uyothingaza egcekeni kuyoze kusu lapho ikhona indoda ngapha ngakithi ayibambile
ngifuna ukuthi utshela abantu ukuthi bamthola kanjani 626 bamthola kuphi 626 ngiyazi ukuthi abantu abaningi lapha online manje sebeyakudinga kakhulu bazokufuna ukuthi utholakala kanjani umkhulu futhi iziphi insuku angasebenzi ngazo athi hayi lezi insuku ngisuke ngingasebenzi athi ngibambe kanje khehla lami la ekhaya khona futhi enye into ecishe ayikhohlwa inhlanga zemali zokuthi ube nemali ibhadi ziyagcatshwa mawufika ugqunywe bese ufakwa zona egazini ngabe uyagembula ngabe wenzani uyagembula imali yakubalekela inhlanga zemali ukuthi la uhamba khona imali usukele nje abantu bakuphi imali nje ubudla into ohlezi unayo 626 utholakala likhona ikhasi lapha na TikTok libhala ukuthi 626 ngezansi kwakhona maningi khona namapoqozi nqwaba lona libhala 626 ngezansi kwakhona selibhala ukuthi marketing 1990 uzolibona ngalokho ke libhala 626 base liba nama products wami wonke mawufuna ukubona nje yonke into eyala ekhaya uyangithola kulelo khasi ebese ubuya futhi kule cellphone number le ethi 079 4092 164 le number iyafonelwa iphinde futhi ungene kuyona ku WhatsApp right isikhathi esiningi ke khehla lami la ekhaya abantu bafika ngolesihlanu uyabhalisa mawuzosetshenziswa ngiyakholelwa khehla lami ukuthi umuntu afike engajahile uLesihlanu iSabatha iSonto uyabhalisa ukuthi mkhulu mbhalisela ukufika ngolesihlanu noma mbhalisela ukufika ngeSabatha uzosetshenziswa siqale ekuhloleni igaranti yami ukuhlola kuqala siqale ekuhloleni iqala ukuthi mawufika siyakuhlola mawuqeda lapho makumele ungene emanzini makumele ugqunywe ebese uthatha le nto izele la ekhaya imoto za la ekhaya iphelele khona imoto ezingama 7 seat njengale yadini landile nje edolobheni 7 seat lezi imoto lezi zihambisa abantu emfuleni makumele nihambe nemfuleni niyahamba nemfuleni yebo abantu siyabafakela ngophepha kodwa abantu isikhathi esiningi embafakela ngophepha abantu asebesuka la ekhaya athi umuntu emkhulu umuthi ukuthi usongiphelele bese ngiyakuthumelela hayi ungakazi uzofike la ekhaya ufuna ubhalisela ukuza la ekhaya ufike la ekhaya ukulindela ukuthi sizoqala sikuhlola siyazi inkinga esoyithola kuwena ukulindela ukuthi kuzomela ulale uqeda lapho uyagezwa uyagqunywa wenziwa yonke into ebese uthatha lonto izela uvele nje ufika ukuthi qinsi nansi imali nasi isigubhu sakho ngendlela uhambe akuthiwa khona shakshop la hawo ndoda inamba uzoyibona lapha escreenini besiphethe 626 isla estenga nazi izinto ezijulile bathandi bezinto ezidle wena uthi ubalekelwe imali iyashelela wena uthi bakufuna ngapha nangapha mfundisi siyanaza amabandla nawathanda ukuthi igcwala futhi niyayifuna imali egcwele ubhasi kunjalo nangu 626 ndoda kunjalo khehla lami ngasekugcineni athi ngikhombisa abantu nawo amadoda na amadoda khehla lami mphethe nanka amadoda lamadoda lo muthi uphenduka ukwazi ukwenza yonke into noma ungasusa yonke sesigodlweni usale nawo amadoda lawa uphenduka icala uyakwazi uliqeda ngalomuthi into entshontshiwe uyakwazi ukuyibuyisa ngalomuthi umuntu wakhe isithanda sakho uyakwazi ukusibuyisa ngalomuthi ukuphakamisa ube busy ngalendlela ukuthi ngampela uyiqalele uyakwazi futhi ukwenza ngalomuthi lo muthi wenza yonke into mawufuna ukuvala igceke noma ufuna ukushaya umuntu uyakwazi ukwenza ngalomuthi even lo muthi ngakunika wona manje ngithi hamfika uthathe icathulo zomuntu uyifake endleleni uyibhekisile ufake phakathi uthi ngifuna ahambe engaphinde ngimbone uyakwazi ukwenza ngalomuthi thiwa amadoda ke lawa ke khehla lami umuntu mayesefika ke ngiyamchazela ama price akhona ngoba akufani ngithi uyabona nje lawa icontainer enkulu le icontainer encane kuya ngokuthi wena ufuna yipi icontainer so mawufuna kugcwale mawufika nje la awengithi uyafika nje la ufika uyashisa uthi la ekhaya ngifuna ukuthi kusasa kube kunabantu abangaphezulu ka10 kuzoba njalo ngendlela enamandla ngayo sibiza ngokuthi amadoda hayi bukweni lapha ekhaya sekuwena ukuthi ufunani impilo yakho naye indoda enkulu amen 626 Esther menzo izinto zenzeka ibreakdown edonsa amanye ama breakdown ngugobela wabanye ogobela ngisho ugobela wakho yimi ugobela wakhe ngoba ngisho inyanga eziningi zisinda la ekhaya zidonsa la ekhaya izinto zokudonsa ziyithatha la ekhaya yonke into leyo ungayicabanga uye umsulweni yembezi lo amen wabakhalayo amen siyathokoza siyathokoza khehla lami